Uphumelela wami kusho ukuthi ngiyachuma bo. Hayibo, nami ngasebenza kwakunzima bo. Ngilala ngingalele we. Uphumelela wami kusho ukuthi ngiyachuma bo. Hayibo, nami ngasebenza kwakunzima bo. Ngilala ngingadlile we. Uphumelela wami kusho ukuthi ngiyachuma bo. Hayibo, nami ngasebenza kwakunzima bo. Hey! Bafethu na relax la ngibe ngihlushwa izinto. Nawe yazi usiyazi ngisike sakhuluma nesikhulu. Usikhulu wamasimba mina ngiyafa ngiyahleka la. Ayemfethu ungasho ukuthi phela nawe amasimba uyasho nje uzulu ukuthi siyaza kumele senze njani. Bafethu fuck off. Ngicela nilalela ngizama ukunibonisa indlela ningalwa ngithi niyazi bengilala emgaqweni kodwa namhlanje sengibona amaflat empilo njalo iyajika jika la khona nawe mfethu babeqina. Sure, mfethu. Mfethu. Ni out. Hayi. Lo mjida lo uyangibingelela. Uyangazi yini? Lo mjida ngathi akangazi ukuthi ngubani, hayi uthi simkhombisa abantu. Sanibonani mfethu. Ngicela ukubuza ama-direction. Ngifuna kwamamcimba. Kwamambani? Cimba. Yabo. Mawehla nje idebhisi ngapha. Fala siyakasi. Buya amafoni. Awubaza abantu. Kumafoni. Hayi, plastic mfethu ayenziwa lento nomuntu uyafika mfethu kanti wenza njani manje? Usuyahlanyana ekhanda wena. Yazi mfo bafethu ngisanele ngiluphi manje. Fuck off. Hayi bafethu cela nisizeni ngiyacela. Hayi mfethu mina ngingena. Hayi bafethu mina ngingena athi. Hayi number please nama ya mina Hayi ngingena. bafethu. Jo. Hayi wendoda vele le impilo esiphila ngilambe kabi mina. Hayi. Hayi mfethu mina ngase ngeke ngikwazi ukukusima isona. Hayi mfethu. Hayi nami ngizosiza. Yo manje ingihambile. Manje kwamamcimba ngiyakanjani? Hey. Siyobona nawe. Ngiyacela ngicela usize. Jo. Yo. Ish. Yo, abapisa uthola la. Angazi. Angazi. Ngiyanyisa la. Anyanyisi. Sinyakhile store. Nentaweni. Asithi Sanibona kuma boss lady. ya. Eish. Zithini manje? Hayi intashe ngani iphelile. Nenze malini? Sipayise 4 kilos namhlanje ndiyayazi na ukuthi 4 kilos hamba kanjani. Hayi sebenzile bafana bami. Nikela bhema nje namhlanje. Yo, boss lady namhlanje mina ngibhemanga. Yo, ingqondo iziyashiza. Yo. Shani manje bafana bami. Dank. Boss lady. Yo. Ayigcina ngempela. Yeka nonje udala nayigcina. 20 kilos le. Izophuma 2.5 and ufuna ukuyibona iphelele. Minani? Danko boss lady. For tech. Danko boss lady, danko. Yazi impethu sizobhela kulipesters. Yafithi lo sobathola. Yabafila thi sobathola yabafila, yabafuna. Yabafuna. Sambe today manje futhi hayi nanini today. Ngiyakutshela. You would have got the remedy. Esikhulu nomuntu useyangithemba ungitshele yonke into ngawe. Hey useyangithemba. Manje usho ukuthi useyakuthemba lo muntu? Yeah, useyangithemba esikhulu. Hayi makunjalo ke kumele ikhale. Hayi sho sikhulu, hayi sho. Alright. Makunjalo ke njengoba ungazi ukuthi ngumuntu omatasa awuthi nami ngenza izinto hwap fast ngithola ngijike ngala and late
impahla zami mele nibe senihlanganisile. Ufuna yonke into iphelele namhlanje. Hayi sho ngizokubona. Sawona sisi. Hey baba, nawe inobuhle stazini. Cela ungisukele nje la. So. Ngifuna Jurif. Sisi ngicela ukubuza nje. Buza. Ngiyabuza okay. Kwamcimi kuphi? Ukubizwa ngibuza ukuthi ukugaba mqimbi wazi nje kahle ngaba mqimbi. Suka la so uzokubizwa ubuzisa mase futhi akusuka. Wazi kahle ukuthi nina nobuhle stazini. Wazi nje kahle ukuthi nangisiza. Angazi niksi singone kufika la ngiyabona nokusiza wona ukubizwa umqimbi wazi nje kahle ngaba mqimbi ukuthi ke. Cela ungihambele. Ngiyacela sisi wami. Cela ungihambele njengamanje. Ngiyacela. Ngithi okay, cela ungihambele. Cela ungihambele. Okay. Njengamanje. Okay. Hamba bhuti hamba. Ngifuna ngicela uhambe bhuti. Hamba. Okay. Ngalo kubizwa umkhulumisi. Hamba bhuti. Hamba. Right. Hayi, kanti labantu la phela kanjani uGoli? Ngifikela nje inobuhle. Hayi, la baphila different la. Goli. Hayi, angazi ngifuna umagogo kanjani. Yo. Eish, ngisabisa manje lo sisi naye. Yo. Aish, angazi yo Jehova. Yo. Eish. Yo. Aish. Aish, yo Nkosi yami. Hayaya. Yo. Hayi nangazi yo bengifunani eGold. Hayi ngifunani yo. Yabona nobuhle stars ngilika ngempela. Sebezothumela omunye kwamapopayi wapho uthi ezongijwayela kabi. Nobuhle stars ayingazi ngempela. La ngizoyibamba khona. Kuzonina. Singihambe. Angivukile ngebhayisa kele angivukile ke no angivukile ayi Big akwena umsesters ngikwana uye lo Matsana uye Matsana lo hayi mina lo ufunani leli iphesi mina ngezandla bambale beke ayazini asengaphandle sibambani khona ngizomkhombisa ukuthi ngubani landele Ntwana uhleli ntadomi. phela umjide indoda. Stronza bheka la. Manje la khona ozokwenza. Yazini mfethu, asikho isikhathi sokukhuluma ekhaya manje. Ha. Usha mina kanje. Ha. Waza ekhaya manje isikhathi asikho, waza kutshengisa abantu. Yabona ke bafethu mina ngizonitshela. Yabona nje empilweni. Hayi empilweni mawungahereza uzohereza la bani. Mafuna i10 kumele ushaye umuntu ngempama. Kanti nina nithi ngifike kanjani? Qale ngokubhamuza amavili wemoto. Ya, shaya indoda ngempama ifade iwele phansi. Ngithola ke bafethu into engifuna ningenzele yona yazini. Ngithola into engifuna ningenzele yona bafethu. Ya, nihereze empilweni. Ngithola. Nikijime nibe phansi phezulu. Uma uthandile wena ubhonsa ifoni. Awulethe la. Kahle yaswenza.
Yangithola. Phela fuma nonke. Yangithola. Asithi angimazi lo muntu. Wafika kule sekwe yami le phone danko futhi umuhle. Finish enhlalo. Yangithola. Uzophuma enhlalo awulethe lento sekwe yami. Awikhiphi. Sure. Nale phone sekwe yami. Hayi nale ngale ngiyayithanda ngiyayithanda. Hawu manje sikhulu mfethu ungayenza kanjani lethu sungasibambi inkunzi sibhekile. Hayi wena. Hawu sikhulu kodwa sikhulu isibhekile nje impela nathi babukhulu sayisebenzela sisebenza kanzima la. Hawu sikhulu sayiphantela nathi hawu sikhulu. Wena ungazongitshela wena okokuqala wenza next la ngathi ngifuna impahla ziphi impahla ngithe notshontshe imoto iphi imoto hayi sikhulu awazi next wena ungavela ukhulume nje imoto sikhulu ikhona kade amagama akho makhuluma ngiyaxolisa sikhulu hayi sikhulu ngisasho namanje ngithi imoto ikhona ikada impahla sigcwele vele sikhulu yonke into iphelele vele nje sikhulu wena ngayifoni uzobona sikhulu yonke into iganunwa yonke into iphelele ngitshela ukuthi impahla zikhona yonke into sikhulu wena bani ongazongiblashisa kakhulu kahle futhi uzincengela ifoni ufuna ukubona impahla kuqala nemoto kahle ngikhathele ukhamba ngeenyawo khona enhlakho umsebenzi onithuli nokwenza mina sikhulu solokwathi ngisuze nalo ngisabambele lokusuza sikhulu hayi mfethu next nayo yokudlala athi nasikhula siwaphethe amafoni noma inini na uyazi efuthi wena wangikhumbuza awusuza Suze. manje uthini ngale ndawo mina ngiringa awusho ke macala uthi into ashingane seyivayisa va Dad, mina ngiyitshela manga. Sesobona ukuthi soyibhayisa vale ntashi. bantwana asiphole ngentashingane silanda komini bana yami Qinisile. wena Lecture wena lo yawe ngibambiraza. Eish